Mfaka Ntshangase ake ushayele bathi ke esokugcina isipikile imfowethu ngoba awusekho omunye umgqibelo osazodlula alisekho elinye isonto elisazodlula ngaphandle kwaleli kusasa intaka ibekela amazolo uthini kubantu abaphuma wonke amahostel abagibela izitimela behle beze lapha komasho baba Magaye ngiyafisa kakhulu ukuthi bonke abantu abephume umdala umncane ngwesilisa ngwesifazane siyacela ingane zakwethu kumahala ke akhokhwa imali uyophakela iso nje ukwazi ukuthi ubuka abaculi bakho bathandayo nezimanga nje zobezenzeka lapha ngoba ngishilo ukuthi yobe ikhona nje imkomelo khona nje yabantu ke abazobethamelela umcimbi lawo yebo bakwazi ukuthi bebe ingcenye yomcimbi imkomelo ayigcini kuphela kuma artists na artists sobesobukela ngabuya sengigodle ukuthini kungenzeka kodwa go depend ukuthi phela nawe ukanjani mhlahle khona uphendulile yini ubuzi yebo kunjalo nje madoda hayi Mpunyela kubantu abasafisa nje ukuchuma nokuthola ulwazi ngalomcimbi ikhona la abangafonela khona direct baphendulwe kukhona baba wami inamba bangafonela kuyona ithi 0711 022 814 ngicela uyithathe emlaleli ngoba bese hambile umpunyela kuzoba ncane amathuba ukuthi uyithole ithathe le nombolo awuyiphinde futhi impunyela 0711 yes 022 yes 814 yebo uSiphamandla waNtshangase ingena kuyena ngqo umhleli womcimbi angithi umhleli ophinde bomgqugquzeli awusuka madoda aphinda bengumwinisi weclub nenkomo sithi khona zisemahlangeni sithe number 3 uhamba nani nemali engange 1000 rand inkulungwane wonke 1000 hayi impela 1000 isikhathi samanje ubani wakuphi 1000 asalithola usho naphansi hey awusho phansi ke mzima kakhulu 10 rand awucosi phansi phoso shayela mfowethu ngoba nawe siyazi bafu ukuthi umuntu akufanele simncome ngoba sadlule emhlabeni uphila nje nawe singakuhloma uphaphelo igwalagwala ukuthi lo mculo ubonakala ungafi nje likhulu iqhaza olubambile mfoka phoswa ungathini kubalaleli bomsakazi izilo mzansi FM nabathandi bomculo ukuthi ake iphelele uyibizile umfoka Ntshangase lapha phansi kuyihlahla ngagcina kubulawa nenkomo lapha kwamasho kwakuvela ukuhlahla inkomo nje khona nje inhlobo yonke into hayi khona nethumbu lapha kuyasiwa awusamnande hostela mfowethu angifuni ungasho mfoka phoswa Magaye ngicela ukubonga nje ukuthi unginezele lithuba yes but ilo kwathi inhlo sisebenzisana nezwi lomzansi futhi lona elibamba iqhaza elikhulu ekutheni kuvela ukuthi kukhona abantu abawuthandayo umbhaqanga baba bese ucela umphakathi hayi wakwamashu kuphela nakomakhelwane koClermont kobani nakonanda besicela basondele bazobuka umdlalo abazobuka amaciko abo siyacela angeke kusuka amaciko eGoli kusuka amaciko eShepstone kusuka amaciko ngeendawo yebo bese thina siwomakhelwane esihluleke ukusondela kunjalo ngiyethembisa ukuthi nami ngobe ngikhona madoda ngobe ngikhona angazi liphi iqhaze ngolibamba kodwa ngobe ngikhona nje ngoba la khona umbhaqanga hayi bandla hayi ubongixolele mawusufikile ubukhona bakho ilona qhaza lona qhaza ngiyabonga Magaye kodwa nje mina nombhaqanga sohlukaniswa ithuni impela umuntu nendandathu hayi umuntu nendandathu impela madoda siyabonga ke mfoka phosho qhubeke njalo nje bafethu utakule lomkhumbi asifuni ucwile asifuni ugcine kwihistory ukuthi kwakukhona umculo wombhaqanga sifuna lokhu umile njalo hayi Magaye uyavuka impela uyavuka mfethu uyabona nje ngene umpunyela hayi ngiyakutshela impela uyinkinga mfethu inkosi siyabonga kakhulu ke bafethu konke okuhle engathi umcimbi ungahamba kahle nabantu bayiqoqe bayiphathe kahle ehostela kungaxoxwana ake sidume kamnandi kunjalo nje ngoba nale ndawo sisafisa ukuthi ithuthuke le ndawo esenza kumcimbi yebo yabona ukuyiphatha kahle kwabantu izothuthukiswa indawo siyabonga kakhulu mpunyela amen